likaJesu, ameni. Oh, Jesu. NginguMaMdlamini, umntwana kaNkulunkulu, ngisindisiwe. Ngiyamthanda kakhulu uJesu, uyisithandwa somphefumulo wami. Angiziboni ngisuke esandleni sakhe, amen. Oh, Jesus Christ. Ngize lana nje ngizothula ubufakazi. Haleluya, haleluya, haleluya. Ngiyamazi uJesu, bazalwane, wa-Sunday school, asindiswa ngimncane. Jesus. Hamba noJesu, bazalwane, ngaze ngafika kulesigaba engikusona. Haleluya. Ngizosho nje kosisi, ngiyabathanda kakhulu osisi. Haleluya bosisi. Haleluya bosisi. UJesu uyasindisa, bosisi. Ngathi bemamkela uJesu njengenkosi nomsindisi. Nganikezwa igama lokuba ngumntwana. Ameni. Hallelujah. Jesus, ngumntwana kaNkulunkulu. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Say understand into yomntwana, bazalwane. When understand igama elithi umntwana. Ngingumntwana. Hallelujah. In my age, uyacabanga esigabeni engikusona ngingumntwana nje kaNkulunkulu. Hallelujah. Siyazi ukuthi le koZulu noma le endaweni eyiphakeme umntwana mawukhuluma ngomntwana ukhuluma ngengane nokho. Nkosi yami. Haleluya. Jesus. Esoma uthinta umntwana, yonke umhlaba uyazamazama. Haleluya. Mawufika nje endaweni la khona ama-prince nama-princesses, haleluya, kunabantwana khona. Haleluya. Hallelujah. So nathi-ke, bazalwane, we are given the title of Oh, abantwana Jesus. bakaNkulunkulu. Sisindisiwe, sihlukene nesono. Hallelujah. Isono siyasibalekela, siyasaba. Hallelujah. Haleluya. Abasindayo nje, haleluya. Hallelujah. Abanye abantu beke bethi, "Usindisiwe?" Ngithi, "Yebo, ngisindisiwe." Ngasindiswa mhlawumbe I was 10 years. Oh, Jesus. Ngingazi nami ukuthi ngiyenzani. Ngeke ngizwe umyeni wami ethi mefakaza, ngisho ukuthi, "Hawu, it's common," yabo. Amen. Bengithi mina ngasindiswa ngumntana, nganga-understand awuthi njalo bebiza altar call, ngigijime, kumnandi nje, ngidlale, kanti khona into ezongibamba. Haleluya. Izulu, bazalwane, ngabanjwa ngamandla. Haleluya. Hallelujah. Baba, ngithi ngisindisiwe, ngisho ukuthi ngisindile ebafaneni, ngasinda ezingozini, ngasinda ebumnyameni basihogweni, ngasinda ngalokhu bumnyama, ngasinda, ngasindiswa ngomlilo. Haleluya. Ngabona ukukhanya, ngabona inkanyezi. Haleluya. Angisaziphileli mina, sengiphilela inkosi. Haleluya, bazalwane. Hallelujah. Kumnandi-ke, bazalwane, ukusindisiwe. Thank you, Jesus. Sindiswa. Kumnandi ukwamukela uJesu. Hey, Jesu. Ngoba uhamba awunavalo. Oh, Jesus. Awusabi nokufa uma ukhona. Hey. Oh, Jesu. Amen. Ngoba usuku nosuku uyazihlambulula. Jesus. Usuku nosuku uyazibeka enkosini. Hallelujah. Uyazibeka elatheni. Haleluya. Uthi uma uvuka ekuseni uzwe izwe lincane lithi, "Lalela la, my daughter." Hallelujah. Wake up. Jesus. Haleluya. Jesus. Haleluya. Hallelujah. Ithi lento, "Wake up." Hallelujah. Hallelujah. Jesus. If you go and pray before you go to work. Hallelujah. Before you go to school. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Uthi mawuthandaza, yehle lento. Jesu. Yehle lento. Yehle lento. Abantu baqale ukuthi kwenzenjani. Oh, Jesu. Hallelujah. Hallelujah. Uthi uyaphuma nje, usuyahamba. nayo. Oh Jesus. Sithi wena uyakhula. Kini kunjani njani? Jesus. Lalela! Jesus. Ngizothi phunyuka. Jesus. Nedi yaphunyuka. Lalela! Jesus. Uyaphunyuka kulento. Jesus. Uyaphunyuka kulento. Ungahambi uthi ekhaya bazothini? Lalela! Ngiyaphunyuka kulento. Ngiyaphileka kulento. Lalela! Awushadi ngalutho. UnoJesu. Sinomduduzi wethu. Uyasiduduza. Uyasilamulela. Uyasiduduza. Uyasilamulela. Jesus wants you. Oh Jesus. Awukhona ngikhuluma naye. Oh Jesus. Jesu uzolanda wena. Jesus. Ungamnaki ukuthi umncane uyingane. Hallelujah. I got saved at the age of 10. Jesus. Here I am, I'm married. I have three beautiful kids. Jesus. UJesu lokhu ehambe nami. Hallelujah. Hallelujah. UJesu lokhu ehambe nami. Jesus. Uhamba nami endleleni. Hallelujah. Akangishiyi. Akangitheli. Oh Jesus. Lalela. Noma sengilimele, sengilimele emoyeni. Uyafika. Jesus. Athi, Jesus. Stand up. Jesus. Stand up. Oh Stand up. Jesus. Ngizwa amandla. Ngizwa amandla. Ngizwa umoya ongcwele. Ehamba hamba. Kimi. Nangu Jesu. Nangu Jesu. Oh Jesus. Ifuna inkosi. Ekusithekeni. Ufuna uJesu. Oh Jesus. Ekusithekeni. Uyafumaneka. Kumnandi ukuhamba noJesu. Oh Jesus. Ayikho into emnandi emhlabeni. Mawubuka nje emhlabeni yini into emnandi? Jesus. If you look around, kulo mhlaba esikuwo, siyahalela ukuthi.